namhlanje uthi akathinti othandazayo. Ikhona abangcwele ubona nje ezinye izinto ebekumele zikushaye zingikushaya ukuthi kunendawo yakho othandaza kuyo. Nikhona kodwa abangcwele umthandazo ungawuthathi for light, umthandazo ungawuthathi for granted, because of asiyazi into oyikhuluma noNkulunkulu wakho. Nikhona abangcwele, and into oyikhuluma noNkulunkulu wakho bathi ngibani, into oyikhuluma noNkulunkulu wakho, it's between you and God. Nikhona kodwa abangcwele, and amandla wento oyikhuluma kuwe noNkulunkulu. That is why abantu banokuthi lo muntu lo ungenza kabakayazi into engiyikhuluma noNkulunkulu wakho. Nikhona kodwa abangcwele. So if wena ulo muntu onenkinga nomuntu othandazayo, vele namhlanje uyeke. Ngizofakazelwa iscripture abangcwele. Today ngifuna ukutshela into eyodwa ukuthi lo khala okukhalayo angeke kufane nokuhleka osazokuhleka, because of uNkulunkulu uyophendula umthandazo wakho. We are the praying church. One thing about the Ark of the Good News, we are strong in prayer. That is why the prophet was the simple prophet, because of we are strong in prayer. In other words, we have a good relationship with our Father. We no longer praying to Him, but we are going to Him straight. In other words, awukwazi ukungamelana nomuntu okhuluma noNkulunkulu mlomo to mlomo. Ethi umhlabelelo uyawuzwa umkhuleko okhuleka ngokukholwa. Nikhona uthi uPaul mayizokhuluma uthi akwenzeki ukunyakazisa uNkulunkulu ungathandazi ukuthi ungakholwa. Bese uthi uJesu mayizokhuphula entabeni yaseGetsemane ehamba noPetro nomfoka Petro. Before azokhuphuka ubatshela something. Uthi salani nikhuleke ukuze ningangene kulingweni. Then ukhuphuka intaba yeJerusalem uye eGetsemane. Mayifike eGetsemane uyathandaza. Mayiyehla uthola uPetro baleka. uJesu akabathembise into, akabathembise ngaye, ngoba sonke siyamazi ukuthi uyinkosi yamakhosi. Awuthinteki umuhamba naye, but azange abathembise ukuthi awuthinteki umuhamba naye. Uthi angisaphuleki noma ihora, because of nanoma uhamba nami you must pray. Nanoma uhamba nami endleleni you must be strong in prayer. Uthi uMbishop mayizoma la phambili uthi mina if ngifuna ukuya empini ngidinga abantu aba strong for ukuya empini. Awukwazi ungazongilethela abantu aba wounded, because of abantu aba wounded along the way they blame you. uMose wayehamba nabantu abangasathembi because bebahlele phansi kokugcelazeka kaFaro. That is why uMoses endleleni kancane uyoconsult uNkulunkulu. That is why Moses before azofika elwandle lelibovu uyahamba uya kuNkulunkulu, uyebuza uNkulunkulu ukuthi baba njengoba sengila where to from now, yebo induku lokikhona, because of akusho ukuthi mawuphethe induku ungathanda, ngoba induku iba namandla uma wena uthandaza. uMoses wa understand ukuthi akathonyanga noma ubani, hence wathi makafika lapha azange afika akhulume ngaye, but wakhuluma ngalo mthumeli. I want to show you the power of prayer.
Cela siyeni kuZenzo chapter 1 verse 2. Omunye aye kuMshumayeli 8 verse 12 to 13. Chapter 1 verse 2. Acts chapter 1 verse 2 to 3. Umshumayeli. Isingeniso ukwenyuka kukaJesu. Kwaze kwaba ulusuku akhushilwa ngalo. Esebeyalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethiwe. Wasiveza kube ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema Yes. Kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa ngani. Kodwa nihlalele isithembiso sikaBishop uNgwenya enasizwa ngani. Ngokuba uJohane wayebhaphathisa ngamanzi. Yena wayebhaphathisa ngamanzi. Kepha nina nizakubhaphathiswa ngomoya oyingcwele. Ungadluli izinsuku eziningi. Ngicela uyibambe lapho. uJohane wayebhaphathisa ngani? Yes. Cela ungiyele ku Acts 1 verse 2 to 3. Izenzo. Kwaze kwaba ulusuku ekhushilwa ngalo. Esebeyalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethiwe. Yes. Wasiveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe. Yes. Ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40. Yes. Ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Yes. Wathi ehlangene nabo. Nalizwa kancane. Wabayala ngokuthi. Wathi ehlangene nabo abapostoli uJesu. Wabayala. Yes. Ningamuki eJerusalema. Ningasasuki eArk. Ngoba mina eArk kula ngakhuluma khona. Nikhona kodwa bangcwele. Angeke uNkulunkulu akhulume eArk bese akuphendule eArk. Bese moqeda ukuthola impendulo ezakhe eArk. Uyahamba uyofakaza eJehovah's Witnesses. Kanti uNkulunkulu akakhuluma ngeJehovah's Witnesses. uNkulunkulu ukhulume eArk. So manje uNkulunkulu uyakutshela ukuthi ungasasuke eArk. Ngoba eArk kulapho khona izinto zakho. But once wasuke eArk waye Jehovah's Witnesses. Uzothi masofika eJehovah's Witnesses ufike ube iproblem because of lezinto ozofakaza ngazo la akusizinto oyitholela. That is why uzothi masofika eJehovah's Witnesses ufike ube iproblem ngoba uhamba ngento zase-Ark eJehovah's Witnesses. Lithi iBhayibheli ukuthi uJesu manje uJohane ubhaphathisa ngamanzi. Kodwa ukhona umoya ongcwele ezehlela phezu kwakho. But lezo zinto lezo angeke uyithole ngoba sikhulunywe eArk. Uma sesifika eJehovah's Witnesses, uma qala kwehluka yondwela ngeke wehle kuwe. Ngoba wena into zakho azikho eJehovah's Witnesses. Zise-Ark engeke zehlele ngaphandle zizoyehlela la uJehova kwale khona nenceku yakhe ayiyale ngawe. I'm trying ukuthi ngikubonise into yokusuka la uyake khona. That is why ubathe siyathandaza siyashumayela siyamasa usizo. Ngoba uphethe izinto zaseJehovah's Witnesses eArk. That is why sizohamba amandla phela endleleni. It's because of unanento lezo iphethe ngasiza lapho.
yena uyizwa lento esemoyeni. Ufika ngathi nalabo bakhuluma ukuthi abazalwa namadimoni nawe ufakazelana nabo. Ngoba nawe uphethe lento se-akhe ayihambelani nalento wena uyiphethe. But lento uyiphethe kuzisuke kunale zinto amele uyihlukanise nazo. Uma akhe singakhulumanga ukuthi sesakwahlukanisa nalezo zinto lezo uzohlala uyiproblem. Because la khona kunomthandazo izinto ezingcolile ayihlali. Nikhona bangcwele la khona kunomthandazo kunomoya ongcwele. And umoya ongcwele mawufika phakathi uyaseparate mama. Ungafaka amafutha emanzini uzokhona ukubona ukuthi kunomehluko. So la khona kunomoya ongcwele akusindawo yokudlalela. Nikhona kodwa bangcwele ngoba into ekhulunywa Jehovah's Witnesses kumfundisi wase Jehovah's Witnesses ayikhulunywanga kumfundisi wase-Ark. uNkulunkulu ngempilo yakho uwane i-Ark wakhuluma emhlabathini wase-Ark wathi uma msimelane into zakwakhe zetholakala e-Ark. Uma msimelane healing yakhe se-Ark. And akekho omunye umuntu engamyala ningani bishop ukuthi yonke into bishop ngoba msimelane yophenduka isibusiso. Not ukuthi bishop uyi-remote controller yempilo yakho, but because of mina uNkulunkulu umyale yena ukuthi vele into azoyikhuluma empilweni yakho iyenzeka. Nami ngakhuluma umfundisi omunye ngaphandle yebo sithi angeke yenzeke izoyenzeka, but ngeke ukuthi inkambo nokwala walwephi izoyenzeka vele, but ngeke ukuthi urani yasha. Abankhulu noma ungaba inyanga mamsimelana uthwasisa umama P. Uma usuka kumama P uyohlangana nenye inyanga. Le nyanga le ifinyanga yangempela izokutshela ukuthi uqalile eqala wayoconsulta inyanga kugobela wakho. Noma umuthi angawusebenzisa ukuthi ugeze loyo muthi angeke usebenze uma ugobela wakho angavuma ukuthi kuleyo nyanga. Otherwise awukwazi ukungaphuma la wale khona bese uhamba ngaphandle bese uqala ukuthi izinto zizokusebenzela ngaphandle. Kanti indaba ayikho ukuthi khona umuntu ophethe impilo yakho. Indaba ukuthi usuke waphuma ungalungisanga nogobela wakho.